Kuwo amazibuko ezimvu zakhe ezinonileyo. UJehova wanaka u-Abela nomnikelo wakhe, kepha uKhayini nomnikelo wakhe akawunakanga. Wayesethukuthela kakhulu, ubuso bakhe banyukuma. UJehova wathi kuKhayini, Uthukuthelelani na? Ubuso bakho bunyukumalelani na? Angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle, isono sihlezi ngasemnyango, ukunqamela kwaso kukuwe, kepha wena umele ukusibusa. UKhayini wakhuluma ku-Abela umfowabo wathi, Masiye endle. Kwathi esendle uKhayini wasukela umfowabo u-Abela, wambulala. Wayesethi uJehova kuKhayini, Uphi umfowenu u-Abela na? Wathi, Angazi, ngingumlindi womfowethu na? Verse number 9. Wayesethi uJehova kuKhayini, Uphi umfowenu u-Abela na? Wathi, Angazi, ngingumlindi womfowethu na? Amen. Verse number 9 to NIV. God said to Cain, Where is your brother Abel? Incwadi yeGenesis ke, bathandekayo, sonke siyazi, ngathemba ukuthi is the first book eBhayibhelini. Isiba elibhalayo isandla ziwu-5 iincwadi uMose azibhalile. This is one of them. Uqala ukubhala uMose, waqala ngale ncwadi. There are those arguments ukuthi akuyena obhalayo. Now, masifunda le ncwadi ke, siyathola ukuthi incwadi iBhayibheli lonke kuthanyelwe kwincwadi yeGenesis. Amen. Lonke iBhayibheli likwincwadi yeGenesis. Why am I saying this? Because encwadini yeGenesis sithola ukudalwa, the creation kwezinto zonke, including us. Esikutholayo kwincwadi yeGenesis, sithola ukuthi isono siyasithola kwincwadi yeGenesis. Esikutholayo futhi kwincwadi yeGenesis, siyathola ukuthi umphumela wesono uyatholakala futhi kwincwadi yeGenesis. Siyaqhubeka, bathandekayo. Now, above all, sibona the creation of God kule ncwadi yeGenesis. Amen. So Bese sivala ngento ethi the implications of being a brother's keeper. The implications of being a brother's keeper. Leli gama elithi keeper, uma ngibheka kwi-original language, lisho ukuthi the guard. Amen. Lo ogadile, ngamanye amazwi lisho ukuthi the protector. AmaXhosa athi okhuselayo, umkhuseli, the protector. Lisho ukuthi leli gama to attend to. Sikhona, abathandekayo? Ngicela ukuphila leli gama ukeeper, uma silibheka lisho ukuthi the guard, ogadile. Lisho ukuthi if you are a brother's keeper, if you are keeping someone, uyamgada ukuthi angoyeni, angahambi endleleni engasiyo eyiyona. You guard that person ukuthi angazitholi esenkingeni ebengamele ukuthi ukuyona. Amen. Because akufani nomuntu ongagadiwe. Umuntu ongagadiwe uhamba noma kuphi, ukhuluma noma kanjani, wenza noma kanjani, because akekho umuntu ombhekile, akekho umuntu omgadile ukuthi no, this is how you live. And bese lisho ukuthi the protector. It means ke ngoku you protect this person, this kind of a person, as his or her guard. You protect, you attend to whatever challenges mhlawumbe ahlangabezana nazo. You attend to. Sikhona, ebathandekayo? Asike siphendule ke lo mbuzo wokuqala ke othi who is my brother? Ngicela sibuke the book of Matthew chapter number 1, verse number 2. Omunye asibhekele uLuke chapter number 3, uverse number 1. Who is my brother? Matthew chapter number 1 verse 2. Oh, seyitholile, asifunde. U-Abrahama wazala u-Isaka, u-Isaka wazala uJakobe, uJakobe wazala uJuda nabafowabo. Amen. So la sithola ukuthi these are blood brothers, labo ozalwa nabo. Sikhona, abathandekayo? These are blood brothers. Kusho ukuthi my brother ulo engizalwa naye. That's number 1. Amen. Luke chapter number 3 verse 1. Kwathi ngomnyaka weshumi nanhlanu wokubusa kukaThayibheri Kesari, uPontiyu Pilate engumbusi waseJudiya, uHerodi engumtetrarki waseGalile, uFilipu umfowabo engumtetrarki wezwe lase-Itureya naseTrakhonithi, uLisaniya engumtetrarki wase-Abilene. So nala we are looking and seeing the blood brothers. Siyathola, bangcwele? These are the blood brothers. Asiqhubeke. Who is my brother? Number 2, Ngicela sibuke incwadi yeGenesis chapter number 13 verse 8. Omunye abheke uMatthew chapter 12 verse 46. U-Abrahamu wathi kuLothi, akungabikho ukuxabana phakathi kwami nawe, naphakathi kwabelusi bami nabelusi bakho, ngokuba singabazalwane. Amen. Now sibona uAbraham nabenolothi. These are relatives. Kusho ukuthi my brother akuphelele ukuthi ulo engizalwa naye kuphela, but also my relative is my brother. Siyaba sonke abathandekayo. So uLothi la ukhuluma no uAbraham uhamba noLothe. Siyakhumbula ke isistory sonke siyasazi. Amen. Sho ukuthi ke a relative, it is also my brother. Matthew chapter 12 verse 46. Esashumayela ezixukwini, bheka, unina nabafowabo babemi ngaphandle, befuna ukukhuluma naye. 47 ma. Omunye wathi kuye, bheka, unyoko nabafowenu bemi ngaphandle, befuna ukukhuluma nawe. So sibona manje isiXhosa sithi quka bafakwa bonke manje, ifamily yonke, ukuthi naba befuna ukukhuluma nawe. So your relatives, including your mother, wants to speak with you. So my brother, it's my blood brother lo ngizalwa naye. Number two, it's my relative, that's my brother. Asiqhubeke. Matthew chapter number 5 verse 47. Omunye ngicela ngibhekele ku-Acts chapter 3 verse 22. Matthew chapter 5 verse 47. Futhi uma nibingelela abafowenu bodwa, nenza lukhuni lukhulu luni na? Abenzi njalo nabezizwe na? 48. Ngakho-ke manibe ngabapheleleyo njengokuba uYihlo wasezulwini ephelele. Amen. So lana ke bathandekayo sibona ukuthi my brother usho ukuthi bonke abantu in the country engiphila kuyona are my brothers. Sikhona bathandekayo? Everyone osaphilayo, he or she is my brother. Acts 3 verse 22. UMose kambe wathi iNkosi uNkulunkulu iyakunivusela umprofethi kubazalwane benu njengami. Niyakumlalela kukho konke azakukhuluma kini. UNkulunkulu uyakunivusela umprofethi njengani, niyakumlalela. Ukhuluma nesizwe sakwa-Israyeli. Sikhona abathandekayo? Niyakumlalela. So konke lokho, it's our fellow countrymen. Bonke abantu, ngamanye amazwi, are my brothers and sisters. Sihamba sonke bathandekayo? Cela ke sibuke futhi uMatthew chapter 25 verse 40. Matthew chapter number 25 verse 40. Isiyakuphendula iNkosi ithi kubo, ngiqinisile ngithi kini, Njengokuba nikwenzile komunye walaba bafowenu abancane, nikwenzile kimi. Now sesiyadlula ke manje sesikhuluma ke ngabazalwane ke manje. Enikwenzile kuthi uJesu enikwenzile kumina okuncane senikwenzile nakubafowenu. Sikhona abathandekayo. So we are talking about now abazalwane ke manje. Ngamanye amazwi bazalwane sifikelela kwindawo ethi there is no way la singasho ukuthi akekho umuntu engizalana naye biblically. Sikhona abathandekayo. Biblically uma sijonga ezwini likaNkulunkulu akukho umuntu engathi akasona isihlobo sami. Everyone yini isihlobo sakho. Lokho kusho ukuthi we need to take care of each other as brothers and sisters. More especially ke manje uma sesifika ke ebazalwaneni siwumndeni. Sikhona bathandekayo. We are family. Uma sesifika ebazalwaneni ke manje. We are family. Amen. So whatever we do, we must make sure ukuthi we sikwenza ngeqiniso lokho. Amen. Uthi uJesu enikwenzele mina. Amen. Nikwenze kumele nikwenzele nabafowenu. Haleluya. So kusho ukuthi lokho angikwazi ukuthi ngithanda uJesu bese ngithi usisi Mahlenga ngimfuna ukumbona. Eh ngiwumKristu ophelele noma nginjalo? Amen. There is no way angathi ngisindisiwe khona ngamamkela uJesu njengenkosi nomsindisi wami whereas kukhona umzalwane engakhulumisani naye, khona umzalwane engabhekani naye. That's akumele nje kwenzeke nje lokho. Sikhona bathandekayo. So as followers and disciples of Jesus Christ, we need to live by example. La uJesu into ayenzayo nathi kumele siyenze. uNkulunkulu akazubonakala ngokuthi ehle emazulwini eze emhlabeni ukuze abantu bambone. Thina esesithole leyo grace yokuthi simbone uNkulunkulu ukuthi uwuNkulunkulu wethu, sithathe leso sinyathelo sokuthi simamkele uJesu njengenkosi nomsindisi, kumele abonakale kithi. Kanjani? Ngokuthi senze lokhu uJesu akwenzile. Sikhona abathandekayo. Ngicela sisibuke Hebrews chapter number 2. Hebrews chapter number 2 verse number 11. Ngokuba ongcwelisayo nabangcweliswayo bonke baphuma kumunye. Ngakho-ke akananhloni ukubabiza ngokuthi ngabafowethu. Amen. Both the one who makes people holy and those who are made holy are of the same family. Ngiyayithanda ke yesilungu la. Are of the same family. NIV lo ngifundayo. Both the one who made people holy and those who are made holy are both for the same family. Abesethi uma eqhubeka, so Jesus is not ashamed to call them brothers and sisters. Ngamanye amazwi, uma manje usokusindisiwe, you become a family yasemazulwini. Amen. uJesu kuba ubhuti wethu sonke uma sesingabazalwane. Hallelujah. Now there is no way ke la sesinesibonelo esihle esinguJesu esimbiza ngokuthi ubhuti wethu naye cela sibambe lithi iBhayibheli akanamahloni. Note that he is not ashamed ukuthi ababize ngokuthi ngobhuti nosisi bakhe. Amen. Labo abenze holy, abangcwalisiwe. Amen. He is not ashamed. Because once you become holy, leli gama elithi holy lisho ukuthi you have been set apart for God. Hallelujah. Ngamanye amazwi manje ukusho kwakho, ukwenza kwakho izinto oyihambayo, igroup onayo. Amen. Ibona the holiness of God. Amen. Ukukhuluma kwakho kuveza uNkulunkulu. Noma uphakathi kwabantu abangakholwa, but ukusho ukuvula kwakho nje umlomo, baza bathi abantu ngaze ngase ngakhuluma angaqedi. Why? Because into oyikhulumayo iyabaphilisa abantu. Amen. You are grooming people njengomntwana kaNkulunkulu. Sikhona bathandekayo. So as disciples and followers of God, we need to imitate God. We need to imitate our brother Jesus, so that when he speaks with us, he will about us, he will not be ashamed ukusibiza ukuthi singobhuti bakhe noma singosisi bakhe. Because we are also brothers and sisters. Amen. Ngicela sibuke futhi Amos chapter number 1 verse number 9. Amos chapter number 1 verse number 9. Usho kanje uJehova uthi, ngenxa yeziphambeko ezintathu zaseThire, yebo, ngenxa yezine, angiguquka angiguquka, ngokuba bakhaphela abantu ngokuthumba okupheleleyo ku-Edomi, bangakhumbuli isivumelwano sabazalwane. La ubhale la abaseThire bona uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu uthi uma bengaphenduka. Amen. For 3 sins of Tyre, even for 4, I will not relent, because she sold whole communities of captives to Edom, disregarding and treaty of brotherhood. Kusho ukuthi oyedwa phakathi kwethu singabazalwane uma enza isono, it is possible ukuthi leso sono leso singasi-affecta nathi. Sikhona abazalwane? Leso sono esenziwa oyedwa. Ngiyamkhumbula utata eshumayela ngokuthi it is very important ukuthi uma ngenze isono to come forth ngisiconfesse leso sono. Because if ngisivalela ngaphakathi, as long as ngiloko ngihlabelela la ngima phambi kwenu ngishumayela, singani-affecta leso sono leso. Amen. AmaXhosa athi mayithetha izambane elinye libolisa ingxowa yonke. Amen. So that is why kumele as brothers and sisters senze sure, ngabe mazi sibuyela nakumina ke manje ukuthi njengoba ngithi you are my brothers and sisters, nami kumele ngizibheke ukuthi is there any sin sikhona leso sono engisenzayo, I must confess because ngisabela ukuthi singan-affecta nani as my brothers and sisters. Sikhona abathandekayo? Because if ndingasiconfessi leso sono engisenzayo, kusho ukuthi angimthandi. Amen. Lokhu kusho ukuthi ke bazalwane, kusho ukuthi my brother, not only ukuthi he is my blood brother, not only ukuthi he is my relative, not only ukuthi he is my fellow countryman, not only ukuthi he is a disciple or a follower of Jesus Christ, not only ukuthi he is the one whom I have the same faith, sikholelwa entweni eyodwa thina sobabili, kodwa kusho ukuthi lokho my brother is the one who esikholelwa entweni eyodwa sobabili. Amen. Ngamanye amazwi, uma ngithi sikholelwa entweni eyodwa, sibiza uJesu njengenkosi sobabili. Amen. Asidlulele kwenye iphuzu. Ezra chapter 3 verse 2. Ezra chapter 3 verse 2. Verse 2 uthi, kwase kusuka Eshuwa indodana kaJosadaki nabafowabo abapristi noZerubhabheli indodana kaSheyalutiyeli nabafowabo, bakha i-altare kaNkulunkulu ka-Israyeli ukuba banikele ngeminikelo yokushiswa phezu kwalo njengokulotshiweyo emthethweni kaMose umuntu kaNkulunkulu. Amen. Amen. So now Ezra la ubiza abapriest ukuthi asiyokwenzani i-altar likaNkulunkulu. Abapriest in this context zi-colleagues zika-Ezra. Amen. Ngamanye amazwi, umuntu osebenza naye, your colleague emsebenzini, she or he is your brother or your sister. Amen. But i-understanding efana nalena will only come to those abalaziyo izwi likaNkulunkulu ukuthi lo engisebenza naye, noma singazalwa ngabazali ababodwa, amen, but this is my sister and this is my brother. Whenever they are facing challenges, I will intervene, ngibasize. Sikhona abathandekayo? Amen. Ake isibonelo, ngathi e-UBI each and every year sayithola isenziwa lento. Nathi kufika kwethu e-UBI nathi sayenza because sayibona ukuthi it is a good thing yokuthi uma singabazalwane, more especially as colleagues e-UBI, sifunda njengabafundisi e-UBI, this is something that needs to continue isenzeka. Amen. Every time uma kufika abazalwane abasha e-UBI, each and every year siba nomhlangano singabafundi, both males and females. Yini esikhulumayo thina esikade sise-UBI? Ukutshela labo abazalwane, bazalwane, siyacela ukuthi kungabi nomzalwane oyedwa la e-UBI ozolala engadlanga. Ngathi aningizwanga ke la, ngicela ukuphinda. Siba naleyo nto njalo uma kufika abazalwane abasha, amen, ukuthi akungabi khona umzalwane oyedwa la e-UBI esizozwa kuthiwa ulale engadlini. Amen. Siyabacenga abazalwane njalo ukuthi please bazalwane, if ubone ukuthi igrosa iyaphela, woza cela ukudla. Ngilambile bazalwane, ngicela ningiphe ukudla. Amen. And we make sure ukuthi nalabo esibabonayo mhlawumbe ukuthi they are struggling financially, amen, ngoba because bakhona, hallelujah, siyasondela kubona, okay. Siyabona ukuthi you are struggling financially, awukwasikhokhela mhlawumbe i-school fees this term. Ukudla kona unako. Is there any way esingasiza ngayo? Amen. Because they are our colleagues. Sisemsebenzini kaNkulunkulu sonke. So we need to take care of each other. Si understand into eyodwa ukuthi we are brothers and we are also sisters. Amen. So kusho ukuthi abazalwane sonke la emhlabeni kulamaphuzu onke sesikhulume ngawo. Amen. Usisi Mahlengi, usisi wami. Amen. Utata uMathenjwa, ubhuti wami. Hallelujah. Nonke you are my brothers and my sisters. Abantu abadala obaba bami nomama bami. We are family. Hallelujah. So kusho ukuthi we need to take care of each other. Amen. Uyazi ke kwamanye amabandla abazalwane, kwamanye amabandla nje kunesikhathi sokuthi abazalwane bahlangane kuleyo nyanga, mhlawumbe bachoose idate eyodwa kuleyo nyanga ukuthi abazalwane bahlangane, abaney'mpahla abangazisebenzisi baze nazo lezo y'mpahla. Why? Because babona abanye abazalwane ukuthi hayi kodwa lo sisi lo bagqoke ilokho sithi ilokho thina ngesiXhosa ingubo, yes, ingubo eyodwa noma ezimbili, mhlawumbe sekuphele u-6 months manje lalo nodade lona uza, siyayazi ukuthi this Sunday uzogqoka le, the coming Sunday uzogqoka le, sesiyazi. Amen. So we need to attend those things, bazalwane, as brothers, as family, as brothers and sisters, we need to attend those things. Sidlulele kuloko amanye amabandla aze uhlanganisa imali futhi banesikhwama, abanye amabandla isikhwama sokubhekelela labo abangenakho, laba bangathatha khona ukudla. Uthola ukuthi ibandla lahlangana futhi bayabizwa nabazalwane kahle nje. Amen. Bayabizwa oh, mhlawumbe kwenziwe nje inkonzo nje special for those kind of people ebandleni, hayi ukuthi kuzobukiswa ngabo, no, to help them. Amen. So if I am calling myself your brother, sister, amen, I should also attend to your needs. I should protect you. Amen. Kukhona into egcwele namhlanje sesimahleni ezweni lonke, angikwazi ukuyibiza ke, ngixolele, into i-LGBT, into leyokuhlukunyezwa kodwa kwabesifazane ngane. Amen. Uyabona uma kuziwa lapho bazalwane, ngiyadumala ngoba iyenzeka nasebandleni lento bazalwane. Amen. Because thina singabazalwane bekungamele kahle kahle ukuthi yenzeka that kind of a thing. Uthola ukuthi mhlawumbe ebandleni khona umfundisi ohlukumeza umama wakhe okanye izingane zakhe, mhlawumbe khona ubaba ebandleni othi usindisiwe njalo. Amen. And nathi singabantu abasha, amen, whenever we see that kind of a person who struggles, noma uNkulunkulu akasinike nje umoya we-discerning bazalwane, la sizokwazi ukubona ukuthi lona umuntu lona ngathi kunesidingo esikhona. Amen. And try to attend that kind of a need. Uma owesifazane, abesifazane bakwazi ukubizela ecaleni noma yedwa am-approach, ubone ngathi khona inkinga, uma ekwazi ukuvuleleka kuyena avuleleke, then we need to attend to that. Amen. Bakhona-ke abanesibindi bazalwane abakwaziyo ukuma phambi kwebandla asho ukuthi bazalwane, I'm struggling la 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 la. Akumele-ke umuntu esezibilile ebandleni uthulele nje kube ngathi akwenzekanga lutho. akwazi ukuma phambi kwethu asitshela ukuthi nginenkinga ekhaya, nginenkinga kanjena nakanjena mhlawumbe ey'fundweni zami. Sithatha lokho sithi ngamaXhosa siyoneka ecingweni abaphandle ukuze ibonwe ngabantu bonke. Uyamazi sihlekisa ngaye leyo nto leyo. Amen. So akumele kube njalo. Ake sibuyele emuva kule ncwadi esiyifundile Genesis chapter number 4. Verse 9 engizogcizelela kuyena engizokhuluma ngayo uverse 9 uthi Then the Lord said to Cain, What is where is your brother Abel? In response, kaCain, I don't know, I don't know. Am I my brother's keeper? Amen. Mhlawumbe nje nathi ilo mbuzo, umbuzo lo nathi esibhedlisha nawo sometimes. Ukuthi umuntu oseduze nami even though ngibona ukuthi she or he is my brother ngizibuze lowo mbuzo ukuthi ingabe kunjalo ngempela. Amen. Is she or he my brother's keeper? Because uKhayeni la uhluleka i-responsibility la. uNkulunkulu uyababiza ukuthi abaze abalethe umnikelo. Mase befika belethe umnikelo ngoba yena akazisanga umnikelo ofanele. Amen. Usukela umfowabo wayekela ukuthatha i-responsibility yokuthi okay mhlawumbe njengoba uNkulunkulu engambukanga nomnikelo wami khona engikwenzile. Mhlawumbe nathi izinto lezo esibheklisha nazo ukuthi uma ngibhekene nezinkinga mhlawumbe ngibona ukuthi I'm praying for this thing but there is no answer bese ngikhomba imini ukuthi no ubani kahle kahle owenza ukuthi ngibe kule nkinga engikuyona. Ngiyekela ukuthatha i-responsibility yokuthi mhlawumbe isikhona isono enginaso okanye mhlawumbe ikhona inkinga amen enginayo eyenza ukuthi umkhuleko wami ungaphenduli. So simbona la uKhayeni shifting the blame. Amen. Eyithatha eyisa kumfowabo. La bekumele khona nguye because uKain he is a big brother ka-Abel but la bekumele ngabe nguye oprotector u-Abel uyena omlimazayo. Amen. Mhlawumbe nathi siyafinyelela kuleyo level mhlawumbe kuleyo ndawo yokuthi endaweni yokuthi eh sinakekele labo abazalwane bethu esiseduze nabo, our brothers and our sisters, sihluleke ukubanakekela. Amen. Kuvele lo mbuzo, am I my brother's keeper? Ngicela uzibuze ke namhlanje. Hallelujah. Do you feel a responsibility yokuthi I am my brother's keeper? Because if uthatha leso sinqumo usho ukuthi I am my brother's keeper, kusho ukuthi you are taking a responsibility manje yokuthi I will protect, I will guard. Amen. I will attend everything. Amen. Ake singene ke bangcwele kuleli phuzu lesibili, the implication of being a brother's keeper. Ngicela sibuke uRomans chapter 15 uverse 1 to 2. Kepha thina esinamandla sifanele ukuthwala ubuthakathaka babangenamandla, singazithokozisi thina. Yilona okithi makathokozise umakhelwane, kube kuhle aze apheke. Oh my God. Hallelujah. Bazalwane akumele ngithokoze ukuthi ngilala ngidlile. Umakhelwane wami noma omunye umzalwane ebandleni ulala engadlile. Akumele ngithokozise leyo nto. Akumele ngithokozise ukuthi ngigqoke isuti elinjena namhlanje ngomso ngigqoke elinye ngomso ngigqoke elinye ngalela langa ngigqoke elinye namasuti awu-1000 khona umzalwane ongenalo isuti. Amen. Akumele kungithokozise ukuthi eh ngiyicathulo eh sengize sengiqede unyaka wonke khona engingayigqoki iy'cathulo. Amen. Khona nje esengakhohlwa nokuthi nginazo khona konje nginesicathulo esikanje. Amen. Kodwa uthi uthi uPaul uma uma ibhala leli bandla laseRoma lana uthi asithokoziswe bazalwane ukuthi sisiza abanye bade babe nako ukuzimela nabo. Amen. Njengabantwana bakaNkulunkulu abanomcabango kaNkulunkulu, abanomcabango kaJesu. Amen. Kumele njalo siloko njalo sibuka ebandleni njalo sibuka ukuthi yini engayenza ngenzele usisilwa yini engayenza ngenzele ubhikisho noma engekho yini engayenza ukusiza. Amen. Because he or she, we are family. I am my brother's keeper. Hallelujah. Kumele ngibe worried nje, kumele ngibe worried nje ukuthi hey, why ngathi uma umathenjwa namhlanje ayikho right. Amen. Why ngathi ayikho right nje? Hallelujah. So lo ophalayo la uthi asizibheke kodwa sidlule thina. Sizibheke kodwa size sidlule kuthina. Uthi we who are strong thina esinamandla. Hallelujah. Because ebandleni singama levels bazalwane. Kukhona abakuthathaka, kukhona abaphakathi nendawo, kukhona abanamandla. Hallelujah. Kukhona abasa abasakumele bahanjiswe kancane. Amen. Evangelini. Kukhona abaphakathi nendawo abasebathi bayakhula kancane evangelini. Bese kuba khona abakhulile. Hallelujah. So, who are strong ought to bear with the failings of the weak and not to please ourselves. Ngamanye amazwi omunye umzalwane uma efeyila akumele kube yinto esikhuluma ngayo la. Amen. Esihleba ngayo but kumele sithole indlela yokumsiza lo mzalwane. I believe ukuthi ubaba into ayishoyo njalo uma eshumayela le ukuthi umzalwane uma ewile simele thina simsize. Amen. Akumele siqhele kuyena but simele sisondele more kuyena ngokwendlela yokuthini yokumsiza. Usondele kodwa nawe uzibhekile ukuthi ungayeki kulesimo akusona. Sikhona bathandekayo. Each of us should please our neighbors for their good, to build them up. Hallelujah. Ngoba nathi esesi strong kukhona abasibuildile, kukhona abasakhile saze safikelela kuleli zinga esikulona. Amen. Now uma sengi-strong akumele ngizibone sengi-strong noma hayi hayi mina yimina-ke manje. Mina hayi manje uma engekho strong hayi ngiyamshiya. Uzozibona ukuthi ukhula kanjani. No. Amen. We are family. We are brothers and sisters. I am my brother's keeper. Uma ngi-strong kumele ngizame indlela ukuthi ubhuti Mandla naye akafikelele kule level engikuyona. Futhi ngijabule uma ngimbona esendlula manje, ese-stronger than me. Kungijabulise lokho. Amen. That's responsibility, bazalwane. We are responsible kubazalwane bethu. We are responsible. Each and every one who is a follower of Jesus Christ, we are responsible. Ukuthi sibajabulise. Amen. Ake sikhulume nge-compassion. We are talking about the implications. Amen. Luke chapter number 10, verse 33 to 34. UmSamariya othile wayesendleleni wafika kuye. Wathi ukuba ambone wamhawukela. Waya kuye wabopha amanxeba akhe ewathela ngamafutha newayini. Wamkhwelisa esilwaneni sakhe. Wamusa endlini yezihambi wamgcina. Amen. La into eyenzekayo bathandekayo. UJesu la wenza iparable. Amen. Uhlezi nabafundi bakhe wenza iparable. Amen. Ngoba ukhona umbuzo ofikile othi who is my brother? Or who is my neighbor? Amen. Uthi uJesu kwakukhona ke indoda eyahlangabezana nezigebengu zayilimaza zase ziyishiya kanjalo. Amen. Bese lithi iBhayibheli kwadlula umfundisi eduze kwale ndoda eseceleni kwendlela. Umfundisi wadlula nje akayisiza le ndoda eyibona ukuthi ilimele. Amen. Kwadlula umbingeleli naye akenza lutho ebona ukuthi le ndoda yenze njani ilimele. Amen. Kwase kufika umSamariya. Lithi iBhayibheli yena akanela nje ukuyibona le ndoda ukuthi ilimele, wema wayisiza le ndoda. Wayigcobisa amafutha la ilimele khona, kuyizibuzi. Amen. Wadlulela lapho. Wayithatha le ndoda wayisa kwi-BNB. Wafika wayikhokhela. Amen. Ukuthi ayinakekelwe le ndoda azabuye azoyibheka futhi. Amen. That is who we are, or that is who we should be, bazalwane. Amen. Yithina labo. Kumele sibe njalo la sibona khona ukuthi kunenkinga, not even nasebandleni ke manje, sesemphakathini ke manje. Hallelujah. La kukhona khona inkinga emphakathini kuyona, abantu bokuqala abamele bafike lapho bekumele kube yithina. Hallelujah. Abantu bokuqala bawukuzama ukuthi umuntu osenkingeni asizakale bekumele kube yithina. If there's an ambulance needed, kumele kube ngabe yithina esifonela i-ambulance ukuthi izosiza. Amen. If I can ngize ngikhokhe mhlambe leyo mali edingakalayo so that lo muntu asizakale. Ngikhokhe ngingabhekanga nzuzo ukuthi he or she will pay me back tomorrow. Amen. So esingabazalwane ithina oh nkosi yami ukuvangela bazalwane akupheleli ukuthi simise ama open airs noma mhlawumbe angisebenzise ilanguage ethi ukuveza uNkulunkulu noma ukuveza uJesu akupheleli ukuthi simise ama-open air akupheleli ukuthi singene ku-door to door sivangela amen akupheleli ukuthi sikhuphe ama-pamphlets amen but kuyadlulela kuloko nokuthi siveze ukuthi uJesu he is my brother as uJesu engubhuti wami ngimele ke manje ngihambe ezinyathelweni zakhe ngisize labo abadinga usizo amen so uJesu kayivezayo ukuthi noma ubani ohlangana naye emgaqweni he or she is your brother and she is your sister he is your sister Sikhona abantu abasha. Amen. If you come across laba abafundayo, if you come across anyone esikoleni ombonayo ukuthi njalo akanayo nithi pocket money nithi bazali sila enikeza abazali yokucare. Amen. You know wena ukuthi mina every day my parents banginikeza eh, it's either isikhathi noma imali or both. Amen. Isikhathi nemali. But ukhona usisi noma ubhuti esikoleni engimbonayo ukuthi ayi njalo masiza. Uyangiphuzela amanzi shame. Amen. Njengami. Amen. Uyiphuzela amanzi. Every time uyakubona lokho. Every time uyakubona lokho. Without mhlawumbe nokuthi uye kuye uyombuza ukuthi why ungenakudla. Just bring nje. Uyabona nje. Just share. Just share. Amen. And abanye baze babonakale nje, babonakale nje i-appearance yabo nje iyasho ukuthi nje yabona nje la there is something wrong. Amen. So try by all means lokho onakho esikoleni noma kusemsebenzini ke wena osebenzayo lokho onakho share. Amen. Ngoba abanye nje uma batshela ngoJesu nje, hey uza tshela into nje ningaze ni ngoba abahlangana abafundi ukuhlangana nento ezihlangana noJesu. Wamtshela ngoJesu nje. Hey, yazi. Hayi, hey. So another way yokuthi umveze uJesu Veza i-brotherhood or i-sisterhood. Amen. Kulo muntu ongafuni uJesu. Umnakekele noma noma umuzwa njalo ethi angifuni ukumbona uJesu. Uyabo yazi kukhona abashoyo nje omunye waze waze washo kwi-international TV ukuthi hey sikhathele yilaba bakaJesu. International TV. Amen. So abantu abanjalo akusho ukuthi asibadedele but try to approach try ezinye indlela zoku-approach uveze lo Jesu ngenye indlela. Sikhona abathandekayo. So uJesu ukhuluma ngaloko ke la ukuthi kumele sinakekelane. Ngicela sibhekane leli verse Colossians chapter number 3 uverse 12. Colossians abaseKolose chapter 3 verse 12 Ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu abangcwele nabathandekayo yembathani ububele benhliziyo nesisa, nokuzithoba, nobumnene, nokubheka kahle. Amen. So these are the things thina esi-understandayo. Amen. Uma ngikhuluma ngaba-understand ngikhuluma ngabazalwane abanezwi likaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu elibakhomba indlela ukuthi abahambe kanjani. Amen. So to our brothers and sisters, thina esibiziwe. Therefore, as God's chosen people, thina esibiziwe, sonke la sibiziwe. Amen. As God chosen people, holy and dearly loved. Ngoba we understand thina ukuthi each and every day kukhona umuntu ongithandayo noma umndeni wami ungangilahla Nkosi yami noma ifamily yami noma abahlobo bami bangangilahla noma ngalahlwa umphakathi kodwa khona umuntu ongithandayo igama lakhe uJesu. Amen. So whenever we understand ukuthi noma kungenzeka noma ngashiywa ngabantu bonke kodwa kukhona umuntu ongithandayo igama lakhe nguJesu. Naku ekumele ngikwenzeke mina. I must clothe myself with compassion. Amen. Because lo ongithandayo he is compassionate. Kahle kahle uyena i-compassion. Ngathi ake nizwana ke lapho. Amen. Ngithi uyena abazalwane i-compassion. uJesu. He is the source of compassion. Amen. Number 2, naku kumele ngikwenze. Kindness. Amen. If I understand ukuthi Jesus showed me kindness while I was still in sin, ngiphile esonweni. Hallelujah. But instead of destroying me, but he showed me kindness. Kumele nami ngenze kanjalo. To my brother and to my sister. I must show that kindness. Engayibonisa nami, engayibonile. Amen. Nakho kunye kumele ngikwenze. Humility. Hallelujah. I must humble myself. UIsaya uma ebhala uthi uJesu he humbled himself on the cross. Amen. IBhayibheli lasitshela ukuthi yayikhona indlela uJesu awayengazilwela ngayo because ngoba wayenawo amandla. UMatthew uma ebhala uthi wayengaze abize emazulwini the army of angels to come and fight for him, but akazange akwenze lokho. He humbled himself to show that, to show us that kindness. Amen. Gentleness and patience. Yabona ke iyasikhula ke le yokugcina. I-patience. Hayi iyasikhula. Amen. Because ingasiza namhlanje mhlawumbe umzalwane eze athi ngiyacela hey msize namhlanje ngothando futhi eh kuphela iviki aphinde abuye ngiyocela ngizomsiza eh kodwa ke sengine something ke manje aphinde abuye futhi uma esebuye ngathi hayi cha sengikhathele ke manje hayi ngeke hayi ngeke hayi ngeke ngisebenzela wena mina uma ngisebenza ngisebenzela wena mina manje sengizokondla wena manje wena manje awuphakamile ufuna umsebenzi wena. Amen. Patience. Hallelujah. So we need to be patient bazalwane. Because indlela yokukholwa nalendlela esikhuluma ngayo namhlanje to be a brother or to be a sister to someone, to protect that someone, to guard that someone, amen, to attend the needs of that someone. Ne? Amen. It takes patience. Angeke ngikwazi ukwenza if ngizongabi na patience. Ngeke ngize ngikwazi ukwenza. But I need to be patient. Ukuthi one day uNkulunkulu uzamsiza lo muntu aze azimele, abe ne-confidence naye. Hallelujah. Another thing, bazalwane, is love. Amen. Sengivala. It's love. We must show love to one another as brothers and sisters. Kumele sithandane, abazalwane. Amen. Uyazi, uma ngifunda incwadi kaJohn chapter 3, uthando uNkulunkulu awasivezela lona, uthando uNkulunkulu awasenzela lona, uthando uNkulunkulu awasenzela lona singayideserve, because we are sinners. Amen. We are sinners, but God showed us love ukuthi bonke abazawukholwa kwindodana yakhe bazokuphila ukuphila okungunaphakade. That's love, ukuthi anikezele ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Lokho, bazalwane, kusho kakhulu. Amen. So uma ngithi "I love you", akumele kuphelele emlonyeni nje kuphela ukuthi "I love you". I might as well show. Amen. Ukhona umusho we-English othi "Action speak". Yeah, amen. Ngicela sibuke nani sibenkosi, John chapter 13 verse 34 to 35. John chapter 13 verse 35. Ngalokho bonke bayakunazi ukuthi ningabafundi bami uma nithandana. Amen. Ngicela uqale ku-34. Okay. Wani umyalo omusha wokuba nithandane. Njengalokhu ngikuthandile, nani nithandane. Ngalokho bonke bayakwazi ukuba ningabafundi bami uma nithandana. Amen. A new command uJesu awayishiya nabafundi bakhe. Amen. It is to love one another. Uthi njengalokhu nganithandayo nami ngiwuJesu, nani nimele ukuthandana. Abesekhuluma into enamandla ke manje u-35, athi nayi into abayakunazi ngayo ukuthi ningobhuti bami, ningosisi bami. Haleluya. Because ukuthi ngumzalwane, abazalwane, akupheleli lapho. Ukuthi ngisindisiwe, ngimalana ngisindisiwe proudly, amen, but akupheleli lapho. Amen. So ukuzithanda nokuthanda uNkulunkulu, because I cannot say I love God whereas angimthandi umzalwane wami. Uthi uJesu bayakunazi. Now, for people to recognize you ukuthi umzalwane, no wonder mos abangakholwa la ngaphandle bethi siyafana. Amen. Why? Because lento bekumele siyayiveza ayikho, abayiboni. And you know ukuthi, bazalwane, kukhona abantu abangakholwa la ngaphandle abalifundayo iBhayibheli. Amen. Mhlawumbe abanye abalifunda ukudlula thina. They know verses more than us. Bayazi ukuthi eBhayibhelini kuthini, iBhayibheli lithini. Uma bebuka abazalwane, but "I rather stay unsaved." Ngcono ngihlale ngingasindisiwe because lento engiyifundayo eBhayibhelini, buka abazalwane abathi basindisiwe, angiyiboni. Haleluya. So bazalwane, iBhayibheli kumele lidlule kubeni iBhayibheli. Siliphile. Lokhu kushiwo uNkulunkulu eBhayibhelini kungaphelele eBhayibhelini, but uze nakuthina. Balibona abantu iBhayibheli, balifunde ngama-actions ethu, with what we say, with what we think and with what we do. Balifunde iBhayibheli abantu kuthini. Amen. Yima ke manje ngingasho ngithi I am my brother's keeper. Uma ngiveza lento ezintathu, ngiveza i-responsibility, ngiveza i-compassion, ngiveza uthando. Then I can stand and say I am my brother's keeper. Amen. Ngicela ukuvala ke ngale quotation ya Wesby. Uthi umbhali la ongu Warren Wesby nxa ibhala uthi, we can't separate our relationship with God from our relationship with our brothers and sisters. Ah, asikwazi ukuyihlukanisa. We can't separate our relationship with God with our relationship with our brothers and sisters. We can't separate them. Meaning the same relationship we have with God must be the same relationship we have with our brothers and our sisters. Uthi uma iqhubeka uWesby, that includes our natural brothers and our sisters, as well as our brothers and sisters in the Lord. Athi uma iqhubeka, an unforgiving spirit, such as a possessed Cain, hinders worship and destroys our fellowship with God and God's people. Ayingicela ukuyiphinda. Uthi uWesby, an unforgiving spirit, such as possessed Cain, hinders worship and destroys our fellowship with God and God's people. Sikhona bathandekayo? So we must forgive each other. Kumele sixolelane. Mxolele nalo ngakholwa. Oh, Nkosi yami. Ngisho nomakhelwane wakho ukuthuka njalo, mxolele. Okutshela iy'ndaba zakho njalo. Hey, hey. Mxolele. Forgive them. Your colleague engakufuni, ekwenzela amacala njalo, babumkhizi, mxolele. Amen. Ingane yakho engezwa, babumsindane. Amen. Mxolele. Hallelujah. Your sister, your brother enxabana njalo. Hallelujah. Uxabana nje kususwa ukuthi lona ususe ibhodlela la, lona wabeka la, isuke ingxabano nje. Amen. But as a child of God, or as usho namhlanje ukuthi I am my brother's keeper. Xolela. Amen. Uvala ngelithi ke uWesby, it's better that we interrupt our worship and get right with our brother than to pollute our sacrifice because we have a bad spirit within us. Amen. Amanye amazwi, akusizi umuntu ukuthi ngijabule la, ngikhonze la, ngihlabelele la, shumayele la, kodwa kunobudlelwane obungekho right enginabo ngaphandle noma la ngaphakathi. Akusizi lutho lokho. Amen. Ngicela ukuconclude lamazwi ngalamazwi. The question, I am my brother's keeper or am I my brother's keeper, eyabuzwa uKayini, challenges us to consider our relationships, sikhona bathandekayo, and responsibilities. As we strive to our brother's keeper, May we be guided by God's love and empowered to show compassion, kindness, love, and care to all those around us. May our lives be a reflection of God's love. And may we be known for our responsibilities and care for one another. Ilawa amazwi engivala ngawo namhlanje, bazalwane, ukuthi uNkulunkulu akasisize. Amen. Singafani no-possessed Cain owaze wambulala umfowabo endaweni yokuthi athathe i-responsibility. Amen. Kodwa sithandane, sinakekelayo. Amen. And have patience among each other. Amen. UNkulunkulu ke anibusise, bathandekayo. Sicelwa utata uBinyona sithandazele. Lord, thank you for your word. Thank you for this reminder of this challenge. Father, we ask you for your grace.